Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Induna kwelokuqola owesimame eMtubantuba liyantuleka igazi kuleli kanti eyasemsunduze itakule abantulayo. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ukhala ngokuqolwa imali engango 15,000 uboneni Mkhwanazi waseDukuduku kuWard 3 ngaphansi kaMasipala iNkosi uMtubatuba akhonzela ngawo isiza enduneni yakulendawo. Umkhwanazi ukhala ngokuthi induna yamnika indawo yomuntu nokuthe uma esacela ukuba imbuyisele imali yakhe akhonze ngayo bangazwana kahle. Induna yagcina isimfakela amasamanisi kanye ke nencwadi yomyalelo wokuvikela phecelezi protection order. Umama uboneni Mkhwanazi uthi ke wakhonza ngo 15,000 wamarandi, amakesi amabili kabhiya, amakesi amabili kadrink kanye namabhodlela amabili kaGolokom. Uthi kulendawo bese akhile indle namakameramane nokugcine kumphoqo ukuthi ayidilize njengoba ehlabezane nezingqinamba zokubhodlozelwa amawindi kwangagcina lapho balandela ngesicapha sealuminium nokuthe kugcineni bagcina ngokubhoboza izimbobo odongeni. Noma ke seyibikela induna ngalesi sigameko yamphendula ngokuthi ke akadilize okungcono izomtholela enye indawo yokwakha. Emva koba sengiyakhile mina le yandlu ukuqala kwakhona kwaba yilesi sivalo. Ngezwe ukuthi isivalo sifile lapha yana. Kodwa lapho kufe khona isivalo kuneyicathulo lapho kushayeke khona isivalo. Ngathi kusho ukuthi umuntu obeshaya lesi sivalo. Kwathiwa amabili afile amawindi. Ngasukuma ngayoyibhekela ngathola ukuthi amawindi onke u9 wonke uphahlaziwe wonke. Thekusuka kwasekuhlalela udonga lwendlu. Baseliqombozwa. Qombo. Angazi njalo. Kuze kube manje angazi ukuthi ubani owenza leyo nto. Ngamfonela ubaba uSithole. Impendulo kababa uSithole yathi, "Uyabona ukuthi kuba bakuficile kuleyo ndlu ngabe ufile na?" Ngathi yebo. Wathi into ozongisiza ngayo ke, diliza. Ngizokutholela isite kwenye indawo. Ugcine ke sefuna imali akhonza ngayo enduneni njengoba ke nomnikazi wendawo wafika kuye ezosho ukuthi ke wakha endaweni yakhe. Mina sengifuna imali ngane yami angisafuni lutho ngoba indawo bese ngiyitholile kahle ezweni elisha. Umuntu edayisa umuzi ethi 15,000. Ngiyakuya nje ngelikhulu ijubane lokuthi uzonginikeza lo 15,000 mina ngilokhuzane. Ngikhokhele lo yamuntu loya kule yandawo. Wavuma kahle futhi, inkosi yami, nangu usathana umuntu kaNkuluNkulu loya. Wavuma kahle, wathi hayi ngizokunikeza impela. Kuhle impela uma usutholele leyo site. Ngizokunika mshana khululeka, ngizokunika. Ngithe sengibona eqaleni kwayo lenyanga. Nanka amaphoyisa asengilethela isamaniso neprotection order. Ngiyafuneka mhla ka2 uMarch eMtuba. Inkosi yesizwe kwaMpukunyoni iphendula kulolu daba ikuvezile ukuthi abantu abasuke bebhekene nezinkinga likhona ihhovisi lenkosi abangakwazi ukuthi babike kulo elikaSomkhele lisebenza ngomsombuluko kuze kube uLwesihlanu ekseni ngo9 kuzokuba u3 ntambama. Udabeni oluthinta ukudayisa kwezindawo inkosi ithi indawo ayidayisi kodwa ke kuyakhonzwa. Lokhu kuhlanganisa nosomabhizinisi abanikezwa ke izimvume ema-PTO permission to occupy ukuze ke bekwazi ukusebenza kuleyo ndawo. Lokhu kuhlanganisa nabamasimu abanikezwa ke umhlaba ukuze bakwazi ukuthi batshale baphilise imindeni yabo. Asinayo arrangement ekhona othi nakhona umhlaba esiudayisayo njenge-office lenkosi. Ayikho i-arrangement enjalo. Asinayo umhlaba esiudayisayo abantu nje bayakhonza, zikhona indlela zokukhonza. Uma umuntu ukhondawo lapho ayifuna abasala nje bakaMpunyoni basala mahala akukho lapho badayisela khona umhlaba. Ngomhlaba othoze awudayisa umhlaba wamakhosi ngazi ukuthi awudayisi lokho engafundiswa khona. Umhlaba wamakhosi awudayisi kepha abantu bayakhonza bese bekwazi ukuthi behlale bona. Uma ukhona abantu benza ama-arrangement abawenzela le esathini akuhlangene lokho ne-office lenkosi futhi
akuhlangene nenkosi ngokusuke ngatshelwanga inkosi noma usungekho lapho ekhaya ngatshela ukuthi na umhlaba uthi siyakudayisela noma umuntu ekudayisela phela umhlaba sekumele kunikeze itatela lo ndawo leyo asuke edayisele. Estabeni zo1 KZN TV nginguSamukeliso Nqulunga ngisemtubatuba. Isikhungo esithelisa ngegazi kuleli iSouth African National Blood Service sinxusa abakuleli ukuba banikele ngegazi njengoba umthamo abanawo ezinqolobaneni zawo ezigcina igazi mncane. uDennis Ngongoma walenhlangano KwaZulu-Natal uthi kulesifundazwe banegazi elingenela usuku olulodwa nje vo. Kunokukhathazeka ngomthamo wegazi osezinqolobaneni zabesikhungo esithelisa ngalo njengoba ke ungaphansi kakhulu waloyo odingekayo. Njengamanje umthamo wegazi uphansi kakhulu eSouth Africa yonke. Ngingathi nje la iKZN sinegazi elingalingana izinsuku ezimbili bese sithi national sibe negazi elingalingana izinsuku ezintathu. Empeleni igazi sifanele sibe nalo sifanele sibe negazi elingalingana izinsuku ezinhlanu. So njengamanje liyashoda kakhulu igazi. So siyawunxusa umphakathi abantu ukuthi abaye ezikhungweni zokunikela kwegazi banikelwe ngegazi. Ngokusho kwalesi sikhungo isikhathi sokuqala konyaka siba nzima kakhulu kubo kwaziseke iningi lisuke lisemaholidini nokunye ke okuningi okwenza bangaqiqala ukunikela. Masinegazi elingalingena izinsuku ezimbili uma ngase kwenzeke nje kube nengozi enkulu eyenzakalayo. Lokho kungasifakela ingcindezi ukusho ukuthi ngeke sikwazi ukusupplya igazi elanele. Kunabantu abathola itransfusion almost every week. Labantu abasuke beyokwenza ama cancer patients nalabo basuke beyokwenza oma dialysis. So kubalulekile ukunikela ngegazi kakhulu. Kunabantwana abane leukemia aba reliant nabo kuleli gazi. So njoba ngisho ukuthi umuntu osekhaya angathi mhlambe akubalekile ukuthi nginele ngegazi. Akuzuze uthole igazi mangabe ulimele kuphela. Lisiza nakomama besuke beyobeletha ezibhedlela. Ipint elilodwa osukulunikelela which is 480 mils. Lelo pint lisiza abantu abathathu. Kunxuswa imiphakathi ukuba ke isabelele likhwelo elibanxusa ukuba banikele ngegazi. Fanele ube neminyaka between 16 and 75 years old. Fanele ube nesisindo so50 kg kuya ngaphezulu. Kumele mawazi ukuthi igazi lakho liphephile ukuthi nganikezela omunye umuntu. Yes, sithi ke umuntu at least fanele kube khona into ayidlile at least 4 hours before anikele ngegazi. Ngingathi nje kukhona ukuthi athi umuntu ayitshele ukuthi mangabe nginikela ngegazi mina ngizosala nani. Noma omunye athi angikwazi ukuthatha igazi elisuka komunye umuntu igazi negazi suke selicollectile siyalihlola. So ngeke ukwazi ukuthi mase silitholile igazi lakuthina uthola ukuthi ungathola igazi elinesifo ngoba amadona ethu uma edonate ngegazi siyawascreena ngayo yonke indlela. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Abantwana babazali abathole uxhaso lwemfaniswano yesikole bathi bekunzima bengazi ukuthi bazothathani bahlanganise nani njengoba bekuvulwa izikole. Basho kanje ngenkathi imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola ehambeleke izikole ezinhlanu ukuyonikelela ngemfaniswano. uThebola uthi bazama ukubuyisa isithunzi ebantwaneni abaqhamuka emakhaya angathathi entweni. Iningi labazali bathi bekunzima ukuhlelela ukubuyisela abantwana ezikoleni njengoba bengasebenzi. Bekunzima kakhulu kumina ngoba andisebenzi. Ndiphila ngemali yegrant. Abantwana enibafundisa babini. Bendingenayo nje yokuqala. Kwayilese besiqokile bekuyeza last year simpintsha kwazona. Lo munye naye benenkinga yezicathulo engenazo. Kuyimanje asiqokile namhlanje sibhobokile ngaphambili. Kodwa sengiyalibonga kakhulu Xhosa ngidulile. Lindilekelele njengangoko ndingasebenzi ndinganandoda ndinganabazali. Labazali basho kanje ngesikhathi imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola eyonikela ngemfaniswano ezikoleni ezahlukene. Sikhethe ukuthi namhlanje sike sihambele izikole ezimbalwa including both primary schools nama high schools ala endaweni yangakithi.
inhloso enkulu yokuqala uqinisekisa ukuthi usiko lokufundisa nokufunda luyenzeka yini, bavule kahle ingane zibuyele esikoleni, siboneke ukuthi kulaphi la singalekelela khona. Kodwa ke ngaphezulu kwalokho, thanks to ama sponsors ethu, sibuye sidistribute ama uniform so far 10 per school. La sicele khona othisha basikhethela ingane eziswele esingakwazi ukulekelela kuzona. Kahle kahle inhloso yethu ukuthi siyaqonda ukuthi imfundo into yethu sonke njengomphakathi, ingakho ke nathi sizocontribute ngalokho okuncane. We have adopted also ezinye izikole ezimbalwa. Inhloso yethu enkulu ukuthi sisebenze nazo, whether izinto ze-infrastructure, whether ukufundisa, siyesilanda ama-volunteer kuma-institutions ezolekelela. uThebola uthi uhlelo lokuqoqa imali ekweletwa umasipala luyasebenza. Kule samba esisikweletwayo njengamanje ngomkhandlu uhulumeni, that includes izikole na yonke iminyango kahulumeni, ibona basikweleta kancane kakhulu. Of course muzoyibala ngokwezibalo because just ngaphezulu kwa 300 million imali enkulu leyo, kodwa ngokwesikweletu esisikweletwayo iconstitute nje just 3% wesikweletu esisikweletwayo. So ke uqoqa imali uyasebenza okwangempela. Effect ukuthi uhulumeni usikweleta kancane kusho ukuthi kukhona okwenzakalayo. Of course ibulk yaleso sikweletu ila kwa education through izikole nani, kodwa ngicabanga lolu hlelo lokusebenza nabo luyasilekelela kakhulu. Izindabeni 1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Imeya kamasipala eNewcastle uXolani Dube uncome ukusebenzisana kothisha, amaphoyisa kanye nabazali ekunciphiseni ubugebengu ezikoleni ezakhele umasipala wesifunda amajuba ikakhulukazi eNewcastle. Lokhu kusho emva kokuba amanye amalokishi osizweni kanye nasemadadeni abadume kakhulu ke ngobugebengu iwona aphase kakhulu kumasipala eNewcastle. Lokho kuvele ngesikhathi eqhubeka isithangami nabomnyango wezemfundo lapho bekubuyekezwa khona imiphumela kamatikuletsheni wangonyaka u2025. Imeya kamasipala eNewcastle uXolani Dube uncoma ukusebenzisana kothisha, abazali kanye namaphoyisa ukunciphisa izinga lobugebengu ezikoleni okwenze kwanda izinga lokuphasa ikakhulukazi kwilokisho osizweni. So ukubambisana okube kuhle phakathi kwamaphoyisa, i-department education, eholo ababunzama, umasipala, umphakathi wethu wonke nabazali beingane, ngoba sithe masihlaba ikhwelo kubazali beingane ukuthi abasondele kakhulu ukuqikelela ukuthi nezabi ingane iphuma emakhaya ayiphuma emakhaya zisesimeni sokuthi ingayi kuyophazamisa ezinye ingane. Uqhube ngokuthi bazolekelelana nomnyango wezemfundo namabhizinisi akhelelo masipala ukuze kulekelelwe izikole kanye nalabo abaphothula umatikuletsheni. Kubalulekile ukuthi iminyango yonke yethu sisho ukuthi ivuliwe. Bakhona koNgciwankulu, abakhona eNewcastle, sinazi imayini, sinawo ArcelorMittal, zikhona nezinye indawo la esizoyihlonza khona ukuze sikwazi ukuthi sibacele bazokwazi ukuthi bangenelele. Uhulumeni esigabeni sesifundazwe kunemali naye ayikhiphayo yokulekelela abantu abasafuna ukuqhubha izifundo kokuqala nabayongena ezikhungweni zemfundo. Kanti umqondisi wezemfundo kwisifunda amajuba uthi imiphumela kamatikuletsheni ikhuphuke ngezinga elikhulu kusuka ngo2015 kuya ku2025. Ama results sibenza sihleke nje because as a district and as KwaZulu-Natal in general siyajabula nje basu number 1 nje as KZN DOE. So 90.6 as a iloku KZN DOE as far as the performance. But ke khona isisho esithi it takes a village to educate a child. So into ebalekile kufanele kube khona othisha, or rather sinothisha othisha that are committed. Othisha bethu emajuba naKwaZulu-Natal nje they sacrifice big time. Ubese veza ukuba banohlelo iGrabber Learners Bag ebalekelela kakhulu ekufundeni kanye nasekufundiseni. So what we do together with our stakeholders, CIMEC 18. It's very early in the morning, around about 6:30. CIMEC 18. Uma ngame CIMEC 18 bese ingane sithi sivula isikhwama. Sengane ngakuthiwa iGrabber Learners Bag. So intention yokuvula isikhwama sengane sifuna check ukuthi akhona nama drugs.
uSAPS usuke khona, and then so that uSAPS will be able to deal with that matter. Okunye kodwa kubalekile lezi ingane ezifika late sivula nama exercise books sibone ukuthi i-amount of written work ekhona kuma exercise books. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise Newcastle. Ake sihlabena nale ikhefu siyabuya futhi nezinye masibuya. Ake siphinde futhi sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko esifollow sangazo namhlanje. Induna kwelokuqola owesimame eMtubantuba liyantuleka igazi kuleli kanti eyasemsunduze itakule abantulayo. Iziko lezindaba lahambele i-Discipline Bootcamp eRichmond ngaphansi kamasipala wesifunda uMgungundlovu ngenhloso yokuxoxisana nabantwana abebecwile ezidakamizweni asebefisa ukuphuma besize nabanye abasabhekene nokudla izidakamizwa. Lesikhungo esisendaweni eyihlathi siza abantwana abangahloniphi ukusuka eminyakeni eyisikhombisa kuya ke kwephezulu kwamashumi amathathu. Ukuhambela kwethu la indawo le esiza kakhulu abantwana asebephumile esandleni. Ongalalele ekhaya, oculo idakamizweni, oculo ophuzweni olidakayo. La ecamping ngifike ukuthi bengidla isidamiso esithiwa insango nakhona futhi bengitshontsha imali ekhaya. Umphathi kule ndawo uthintelela abhekene nayo uhulumeni othi ukusiza abantwana ngalendlela ayisebenzisayo yokuzivoca ngokahulumeni kokubahlukumeza. I had a visitation from DSD noma nama social worker. Then abanye they will tell me ukuthi ingane over 21 ayikwazi ukuthi ibe la without yona ukuthi ivume. Kodwa isukilethe umzali usuke ehlukumezekile ukuthi ufuna ingane yakhe isizakale. Kodwa uhulumeni bese yaqhamukela ethi ingane ya abuse whereas kusasa ingane mase kwenzeka ukuthi velelwe ingozi kusasa kuzohanjwa kuyokhulunywa nomzali uyabo. So I think umthetho ya ukhona ukukhusela izingane kodwa I think le eminye fanele ibhekisiswe izame ukuthi ishintshwe uyabo. Ngoba naye umuntu obeka umthetho bayawenza amaphutha ngendlela esiyona manje South Africa ayihambi ngendlela yabo. So mengase uhulumeni ay review lo malaws akhona akwazi ukushintsha la kushintsheka khona ngoba into esiyenzayo la ukubuild ifuture yayo izingane hayi ukuthi siyahlukumeza. uMadlokovu unxuse umphakathi ukuthi usukume uvikele abantwana kwizidakamizwa. Nganxusa kakhulu ukuthi sibambisane njengomphakathi. If uyakubona khona ongekho right okwenzakalayo fanele nikusukumele. Ngibelieve ukuthi ugovernment wethu omkhulu kusuke kumphakathi hayi laba baseparliament yabo. So if bekhala emakhaya ukuthi bafuna izinto zishintshe uhulumeni egcineni fanele alalele. If khona umuntu owenza into engalungile ungabheki eceleni ngoba kusasa izo affect ingane yakho lekho yabo. So asibambaneni njengomphakathi. Yeah, just relax, be yourselves, okay? Yes, sir. You know our daily routine, right? Yes, sir. Kodwa Khosibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 Richmond eMgungundlovu. Iqembu lomkhonto wesizwe ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo linikelele ngemfaniswano wesikole kwinkulisa yabantwana abayizintandane nabakhubazekile isiyamthanda OVC kuWard 10 ngaphansi kamasipala umhlathuze kwaDlangezwa. Oyilunga leqembu ehhovisi likaMgcini Mafa kulesifunda uVusumuzi Hlophe uthi ukwelula kwabo isandla kule nkulisa kuyizinkomba zokuthi njengeqembu babeka phambili imfundo.
Oyilungu lomkhonto wesizwe ofisi lamgcini mafa kwisifundo King Vusimusihlophe unikezela ngomfanisano wesikole kubantwana abangama-30 benkulisa siyamthanda uvc kwadlangezwa. Ngesikhathi leli qembu lihlangene kwa-10 kumasipala omhlathuze. Le nkulisa ifundisa abantwana abayizintandane nabake bahlukumezeka. uHlophe uthi iqembu umkhonto wesizwe liyibeka phambili kwemfundo. King nomkhonto wesizwe sinqume noma sidecide ukuthi since kuyi-program ka-back to school asilekelela abafundi abasebancane okuyi-youth yethu ngohlelo lwama-uniform ney'cathulo njenge-organization eyithathela phezulu into ethinta i-youth nezemfundo. Lana sizosiza i-organization ebizwa isiyamthanda OVC ngaphansi kwasisi ukhethiwe. Lezi ingane zintandane ezingenabani ezinye ezingama-victims ezimo ezahlukene. So sidecide ukuthi sisondele sizolekelela labantwana ngohlelo lama-uniform ukuze bathole isibindi noma ukuze babuyele ukuzethemba. uHlophe uthi ngokubambisana nenkampani Thuthukani Trading and Project basezinhlelweni zokwakhela lenkulisa isakhiwo esinesidima sokufundela. Sithenga i-uniform as we speak, i-material as we speak yokwakha umuzi walabantwana. Ama-blocks are there on site. Bekufanele masuka la siyohlaba isoyi esayithini ukuze baqala ukwakhelwa. Unfortunately ngenxa ye-weather asizukwazi namhlanje, kodwa very soon we'll be inviting you guys ukuthi nizobona indlu yalabantwana isiphelile nomuzi walabantwana usuphelile. Sifuna ukwakha kuwo lo nyaka. Inkulisa siyamthanda OVC ithi iqembu umkhonto wesizwe lihlangabezana neziselelo ebhekene nazo njengenkulisa. Besivele sinenkinga nayo i-uniform. Ngizizwa ngijabulile kakhulu. Abantwana nabo bajabule ngoba besiswele besidinga ukuthi sizokwenza njani. Nakho konke nje i-improvement esiyibonayo nenhlelo ezinye abanazo umkhonto osihlelela zona mayelana nesakhiwo sabantwana nakho siyakujabulela kakhulu. Siyaphusha nathi ngomkhuleko kakhulu nabantwana. Siyaguqa kakhulu sicela ukuthi siyafisa ukuthi lokhu kuphumelele. Sesiside isikhathi sicindezelekile kunabantwana abangakutholanga leli thuba. Namhlanje siyabona ukuthi kuyenzeka abantwana bazokhona ukubuyela esikoleni kahle. Iqembu umkhonto wesizwe phathi lithi lizoqinisekisa ukuphepha kwabantwana kule nkulisa kanye nokuqinisekisa ukuthi ke bathola imfundo esezingeni elifanele. Sizoqinisekisa in terms of safety of their safety njengoba nje seshiluza kwethu la ukuthi njengoba kunomuzi esizowukhanda, so inkulu nje soyiqinisekisa kakhulu isafety yabo yokuthi lowo muzi lowo uphephe kangakanani. Okokuqala okwesibili siphinde sithola ukuthi abekhona abake bahlukumezeka mhlasimbe phambilini bebancane bangaka ke siyabagqugquzela ukuthi as much as befunda to sharpen their mind and also to pave their way into the future, but fanele baqonde ukuthi konke abakufundayo fanele bafunde kuyikhona okuzobalekelela even noma bengaqashwe bekwazi ukuthi bayisebenze. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba inkosi eThemthembu kwadlangezwa. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi izijubu ezizulu esisemthwalume eCabane uNtomzethu Malinga uthi kumhlaba umxhwele ukubona abantwana ababefunda kule sikole bezonikelela abafundi abaqhamuka emakhaya angathathi entweni. Ukusho lokhu ngenkathi inhlangano iKasi 4x4 Experience izonikelela abafundi ngezicathula zesikole nokugcoba. Inhlangano iKasi 4x4 Experience ihambela izikole ezine emthwalume yanikela ngezicathulo zesikole nokugcoba kubafundi abaqhamuka emakhaya angathathi entweni. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi izijubu ezizulu esisemthwalume eCabane uthi bawuthokozele lo mnikelo ngoba kunabafundi ozoba usizo olukhulu kubona. Sithola ukusurprise kakhulu uma abafundi bethu esasikade sibafundisa bekwazi ukuthi babuye basikhumbule la sikhona endaweni yethu entulayo. Izingane akulula ukuthola uniform ngesikhathi, but basenzele lula ukuthi unyaka wethu suqale kahle kakhulu. Siyabonga kakhulu kwande nalapho bethathe khona. Ilunga lalenhlangano lithi lokhu bakwenza kuwo wonke amalokisho. I-drive yethu initiative eKasi 4x4 basically ukuthi sinama activities esiwenzayo social mase kuthi egcineni njalo ngonyaka sibe nama social drive. I-social drive enye esenzayo namhlanje ukuthi size ezikoleni zo4 emthwalume sizonikela ngezicathulo zezikole nama snacks, but ultimately as a group siyafisa ukuthi invite nabanye abosomabhizinisi siyenze ikhule lento sivashela amalokisho amaningi. Njengoba isho igama lethu seKasi 4x4 sikhuluma ngamalokisho wonke ase-South Africa, so sifisa nje ukuthi ngempela lento esenza namhlanje iqhubeke, but saqala siyacathula kancane kancane.
uthi bayafisa ukunxenxa nabanye osomabhizinisi ukuthi babe yingxenye yokunikelela izikole uthi ukuzama ukubuyisa isithunzi somntwana. Mema ke sinxenxa nabanye abafethu ukuthi basijoyine in the next event nayo futhi ama initiative ethu kanje ama charity drive. Kwamanje kusayicathulo safisa uqhubeka ezinye izikole futhi sine program ukuthi senze nama sanitary pads for ingane zamantombazane, so kancane nje sihlanganele lokho namhlanje ukuthi ingane azesikoleni zinesidima sikoleni izicathulo zezikole. Elinye ilunga lithi lo mnikelo uzohamba ibanga elide. Amabanga aphansi ngiwaqalela sinomfowethu ngo1997, so kuyasithokozisa ukuthi uNkulunkulu asipha amandla okwazi ukuthi silule isandla emva kwesikhathi eside ekubeni sabantu abaqala khona la ukufunda. So lokho kutshala intshisekelo naseyinganeni ezisibonayo ukuthi ukwenza kahle kunekuzala iphi impumelelo, so lokho sikwenza sithemba ukuthi kuzoba nemiphumela emihle naseyinganeni. Uthisha Nhloko wesikole samabanga aphansi Wilder Primary uthi iningi labantwana belishodelwa kakhulu. Sizodlulisa ukubonga kakhulu kwi-EKASI 4x4 experience ngabasenzele kona iminikelo abasenzele yona ley'ngane, basiphathele izinto nezicathulo. Siyajabula kakhulu and angazi bezwe ngani noma kuphendule imithandazo yethu yini, because isikole sethu siney'ngane ey'ningi ezihlwempu eziswele esizokwazi ukuthi zithole manje njengoba unyaka oqala abazali kade bengazo sibazothatha ini bahlanganise nani. Lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Ake siphinde futhi sihlabena nalo lelinye ikhefu siyabuya nengosi ezomnotho ezemidlalo kanjalo nesimo sezulu. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esithi izizamba phambili namhlanje. Induna kwelokuqola owesimame eMtubantuba liyantuleka igazi kuleli kanti eyasemsunduze itakule abantulayo. Kuleli qophelo ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-16.36 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-21.90 maliqhathaniswa nophondo seBrithani liphinde libe u-19 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe kanti ke igolide lona lingu-$4,611.87 i-ounce kuthi welo ngahluziwe ube u-$63.76 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Umqeqeshi oqede indlala yeminyaka yezinkomishi kwiKaizer Chiefs ngeNedbank Cup uNasreddine Nabi ubalwa ke ngaphansi kwabangase beshayela umkhumbi weTunisia kwindebe yomhlaba ngoJune eMexico, eCanada nase-United States of America. Emva kokuthi ke iTunisia iphume kwi-last 16 i-Africa Cup of Nations okwi-AFCON ngamafuphi eqhubeka eMorocco, usoseshini wakhona ke ukhombe indlela uSemi Triple C obeqeqesha kulo mqhudelwano. iTunisia ifike kwi-AFCON ibalwa ke namazwe angase ahambe nesicoco kwazise bevutha amalangabi ngesikhathi ke kuqhubeka imidlalo yokuhlungela lo mqhudelwano kanjalo nendebe yomhlaba. Uphoxeka kweTunisian Football Federation sokuyi-TFF ngamafuphi kubonakale ngokuthi ikhombe indlela uTriple C kungakapheli ngisho isonto iCarthage Eagles ikhishwe imali sekukhahlelwa ama-penalty. Ake sikubhekelene naso isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama indlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze futhi noma kanjani ngomsombuluko. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile